Phansi ngamaginsa ntshontsha imali yomkhandlu phansi. Amandla. Amandla. Comrade, asithathe lethuba sibingelele ubuholi bentsha obukhona bulidwa umengameli wabantu abasha uComrade uQiniso. Siphinde sibingelele ubuholi besifundazwe beMK Party bulidwa uComrade uMakhanya. Siphinde sibingelele ubuholi beregion obulidwa unobhala nosihlala abakhona phakathi bethu nobuholi besub-region. Alukho usuku olungafiki comrade. Namhlanje sesifikile kwi-crime scene. Lo masipala uyisizinda senkohlakalo. Inkohlakalo uyizwa iphunga layo usaqhamuka ngaseqopho. Awukho umasipala okhohlakele njengalo. Ulidwa amasela. Ngifuna ukunitshela into eyodwa. Masiphuma la sizoya epolice station siyovula icala. Sinobufakazi bokuthi kulo masipala khona abantu abayiphoka abaholayo. Abahola under EPWP. Sinobufakazi ukuthi kulo masipala kukhona abantu abanikwa imali yamathenda kodwa bengasebenzile. That is why municipal manager ebalekile unogwaja. Sithe akazothatha memorandum uyabaleka. Usithumela ngejunior staff, uthumela ama-juniors ukuthi akazolanda memorandum. Kodwa into esiyishoyo is that as the MK Party, we will fight to the bitter end. Sizolwa silwela amalungelo abantu basemzimkhulu. Ngoba lo masipala has been turned into a family stokvel. Lo umkhandlu wekusevisa intombi zama-comrade. Intombi nabomzala nemindeni ethize. Bathatha amathenda banikeza abangani babo. Bathatha amathenda banikeza intombi. Kodwa we are going to take over this municipality ngomhla ka-4. Bazosala ishumani ngoba sikwazi nokweshela zeshela ngemisebenzi. Njalo emva komhla ka-4 bazosala bengenayintombi. Ungqoyiya uzosala nje hamba kanje. Singamqomi intombi ngoba akakwazi kweshela, ushela ngomsebenzi. Was saying comrade, as the MK Party, sithi kuthula sizwe, u-MEC wakaKhotha, simnikeza inyanga ukuthi aholele induna zasemzimkhulu. Uma ingakwenzi lokho, sizomasha simashele eMaritzburg. Siyomashela lenkuxa ekuthiwa uthula sizwe. Ukuthi ayiholele induna zakemzimkhulu. Ngoba induna zakemzimkhulu ziyafana nezinye kwaZulu Natal. Azingaxwaywa zodwa. Kodwa ke sithi kuzona, this is an opportunity eyokuthi bancenca abantu bakithi ukuthi ngomhla ka-4 November they must do the correct thing. Ithuba la ngomhla ka-4 ithuba lokukhipha amasela kwipower. Sizobakhipha and we will take over as the MK Party. Uma siqeda ukubakhipha sizongena kulo mkhandlu sixoshe intombi zabo ezigcwele la. Uma siqeda ukubakhipha sizobiza umkhwanazi ukuthi akazobabopha, because many of them are driving fancy cars which they don't even afford. Many of them are living in beautiful houses which they do not afford. Abanye baphila ngaphezu kwemiholo yabo ngoba bantshontsha imali kulo mkhandlu.
was saying to General Nhlanhla Mkhwanazi, nansi crime scene esimekyona, come and arrest these fools, come and arrest these criminals of the ANC. Sibhale incwadi comrade, sibhalele uMkhwanazi ukuthi kusukela namhlanje akube khona iNIU nePKTT eMzimkhulu. Ngoba siyazi ukuthi le igebengu zake eMzimkhulu seyihlela ukubulala ama-comrade ethu. Angithi babulala uMagaqa. So today they want to kill our comrade. Uphendulile kuMkhwanazi wathi uyeza. Ngoba siwathembi lamaphoyisa la. Lamaphoyisa amanye wawo akwi-payroll yey'nkabi. We don't have confidence in them. And ngelinye ilanga comrade soshaya idolo phezulu siye kuleya police station. Siyomasha siwumkhonto. Ngoba kukhona amaphoyisa adayisa ihunga nama-drugs. We must clean our town as uMzimkhulu. We have a responsibility to clean it for ourselves. Ngoba uma singayiklini akekho ozoyiklina ngaphandle kwethu. This is our town and we must be jealous about it. UNgqoyi akazuliklina le dolobha ngoba yikho into ayaziyo ngaphandle kokuthatha imali yomkhandlu. Was saying comrade, sifuna ukuthi kuphela lenyanga kube sekukhona iprogress kule case esiyoyivula namhlanje. Ngoba ubufakazi bukhona. We know how the ANC has abused the EPWP. I-EPWP isetshenziswa njengeskimi sokuqasha amavolontiya kaKhongolose. Njalo. Uma ungasifaki iskibha sikaKhongolose, abaqashi. They are politicizing poverty. Poverty has no logo. Poverty has no color. And uchaza ukuthi uhulumeni ongenanhliziyo uma wena ubukuthi umuntu ubelonga kweliphi iqembu ukuze umsayivise. Comrade, these fools which are leading this municipality must be taken out of power ngomhla ka-4. We have given them enough opportunity ukuthi bayiveze ukuthi bangakwazi ukusayivisa. But they have failed dismally. Irresponsibility yethu ukuthi sambi khona nekhona, sambi village ne-village, sambi ward ne-ward, sambi umasipala nomasipala, sambi region ne-region. Sincenga abantu bakithi ukuthi abenze okufanele ngomhla ka-4 November. Because i-opportunity yangomhla ka-4 November soze siyithole emva kwa-5 years. So if we miss it on the 4th of November, it means again we are subjecting our lives to criminals. It means again sithi inkabi lezi ezisiphethe la aziqhubeke nokusiphatha. Uma sivota comrade asenzeli thina sodwa, senzela even nengane zethu, senzela nekusasa lengane zethu, senzela nabazukulu bethu. We know ukuthi ANC manje ngoba sekuyovotwa izopretend ungathi yanikhathalela, izonithengela ikipa. Uma befika kubona noma manifika kwi-ballot paper, manibheka ilogo ye-ANC nize nifike nikhulume nayo, nitshele nithi that corruption will vote for you. Thina sizukuvotela, sizovotela inhlangano yabantu bakithi i-MK Party. Was saying comrade, namhlanje sizofunda memorandum kulo mkhandlu okhohlakele waseMzimkhulu. Le memorandum iqukethe into esiyishoyo siyi-MK Party, izinto esifuna zenzeke, and zihamba nama-time frames. Uma singenzeki sizobuya sizolala la.
asizuyeka ukugcoba idolo phezulu, because we are not scared of these ANC criminals. We are ready to take them head on. Sebejwayele ukuthi emzimkhulu bayakwazi ukuthi bamanipulate abantu bakhona, ngoba bayazi ukuthi noma bangamosha kanjani nina nizobavotela. Ake sihambeni comrades siye kuma-VDs ethu siyo-conscientize abantu bakithi ukuthi abake bayikhulule kule ncindezelo abafakwe kuyona kulo masipala kaKhongolose. Abake bavotela into right ngomhla ka-4 November.